Hello everyone, welcome to Bambatha Mancuza TV. I'm here to update you of what's happening on Inimba namhlanje mhla ka-19 August 2025. Okay, sikhumbule izolo ukuthi uHlathi ugcine elale ngenkani embhedeni owodwa noZoleka. Namhlanje basazilalele bakithi uHlathi ubambe owakwakhe wazomsondeza eduze. Lapho uZoleka uzumekile uthena nje ife ephaphama ebona ukuthi uHlathi useduze kwakhe wavele wahlehla kancane kanti nasi nesandla ngalana sembambile. Wavele wasisusa sakudinwa wasuka straight embhedeni. Ebusweni uyabonakala nje ukuthi lento eyenzekayo iyamcika nje hayi kancane. Kanti uHlathi akalele yonke nje into eyenzekayo uyayibona. Hhayi, akekho umuntu onenkani njengosisi kaHlathi bakithi. Futhi ngisho ixoxa liboni lutho. UZoleka namanje usakhuluma nosisi kaHlathi indaba yokuthi akahambe emzini wakhe. Avele adelele usisi kaHlathi etshena uZoleka ukuthi akafunde ukuziphathisa komuntu oshadile. Amukele izinto ezenzekayo emshadweni wakhe. Kwabe umthintile. Ube esembuza ukuthi wazini ngomshado lo ngoba ufuna ukuthi ahambe emzini wakhe. Wathi ethi ngizoyaphi Zoleka wathi hamba uye kulo baba wengane yakho wakulahla ucele ukubuyelana naye. Wabuye wazikhuza yena futhi uZoleka wathi futhi naye ngeke akumele ukuhlala nawe wena ukhohlakele lo mthakashana lona. Ngaleso sikhathi usethule usisi kaHlathi lapho uyaqhubeka uZoleka uthi ulokhu uthi umshado lapho awuwazi nokuthi unjani ngoba akekho shema umuntu ongashada wena awunjena. Wasondela kuye wathi awungenzele into eyodwa awuhambe lapha emzini wami. Wathi akayindawo yena kukaMabandla apha aqhubeka uZoleka wathi kawuhambe tu hamba. UThandeka noThumeka bayaneka bakithi baphinde bazincokolele ngapha. UThandeka phela usaqhubeka nalento yokuthi uThumeka kumele athole isoka ukuze akwazi ukuqhubeka nempilo yakhe. Lapho uyancaba shema uThumeka usho khona ukuthi impilo yakhe imnandi kabi ngaphandle kwendoda. Waze washo ukuthi into azoyenza ukunaka umsebenzi wakhe. Wamncoma uThandeka wathi mfazi ozimelayo. Waze washo uThumeka ukuthi kumnandi kabi endlini njengoba kukhona noqhawe usakhona leso sikhashana esincane. ULazarus ungene e-ofisi laZoleka lapho uZoleka akasitshela ukuthi engafika ngoba awukho mhlangano okhona. Aqhamuke esethi ngoLwesihlanu kukhona i-meeting ekhona. Avele ambuka uZoleka bese ambuza ukuthi ubezosho lokho yini. Asho ukuthi uLazarus yebo bezosho lokho athi uZoleka kodwa ubungangibhalela imeseji njengoba ujwayele ukwenza. Agwajaze uLazarus ebese ebuya ethi hhayi bengizobheka nesakhiwo sami ukuthi sisa-right yini. Kanti kuzofana noHlathi avele uZoleka ayibhekise phansi ngoba efuna ukukhuluma noLazarus. Emva kwengxoxo aphuma ahamba uLazarus ahlangane noSydney. Athi kuSydney aze abuze ukuthi hawu mphathi kukhona i-meeting ekhona yini. Ebese eyaphika uLazarus esho khona ukuthi ubezobheka uMiss Bhikisha. Ebese yazilungisa ukuthi athi ubezobheka uMrs Bhikisha Mabandla. Ahleke kancane uSydney. UThulani noThandeka kanye nosisi kaHlathi bajabule. Kumnandi bayasixoxela bakithi baphethe nokuphuzwayo. Bajabulile phela usisi kaHlathi uphuma emsebenzini wakhe. UThulani uzoyamtshela ukuthi wenze umsebenzi omuhle. uHlathi wenza ushezi nosisi wakhe uzoyasho ukuthi umuntu odeserve lokhu dadewethu wena. Hawu nangoku uMtseki esebuza uHlathi ukuthi angeke yini azabe nankinga ukuthi ahlale lapha ekhaya lakaMabandla. Kuvele kuphenduka uZoleka engena ngomnyango wathi nje asoze kwavele kwamunca endlini kwathuleka wonke umuntu. uZoleka wabuza ukuthi kungani ethi akahambi lapha endlini yakhe. Lapho akasezwa umshini wajikela ngalena amakamerweni uma ebuza uHlathi ukuthi uyapha akasaphenduli. Lo wabuya nemithwalo kasisi kaHlathi eseyihudula. uHlathi wabuza hayibo Zoleka uphambene yini lena yenzayo. Wathi uZoleka ngenza lento kumele ngabe kade ngayenza. Sebethukile uThandeka noThulani usisi kaHlathi uyancika ngapha bakithi lapho uZoleka ulahlela phandle yonke into akasakhuzeki akasancingeki. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.